kunodaba engeke ngabhala ngalo lwentokazi esilithunyelelwe intokazi yasemzimkhulu ifunda lapha eThekwini eDUT. Nawo yaba nebhadi lokushelwa umuntu kanti umuntu wesilisa kanti ucushiwe. Khona ku Facebook sesalibhala isihloko salo sithi isihloko salo lodaba usizi lwentokazi yasemzimkhulu efunda eDUT eyalala nendoda eshadile kanti indoda icushiwe. Kusuke kuyibhadi ke uthola ukuthi ushelwa umuntu, angithi umuntu ukushela ngoba ekubone nje kanye, either ukubona edolobheni, ukubona emall, ukubona esitolo wherever. Uthola ukuthi ibhadi lakho kube ukuthi lo muntu okubonayo kanti nawe uzovela umthande. Waphela noma kuthiwa umthandanga noma kuthiwa umbonanga futhi bengeke kube nalutho. Kodwa nje kusuke kuyibhadi mawukuthi ubona umuntu kanye athi uyakushela kanti nawe uyamthanda kube kuphela kanjalo. Ngifuna ulalele lo daba. Le ntombazane isithumelele ukuthi ina 21 years yasemzimkhulu ngapha khona kuthiwa ikohlathi inkulu, ikohlutha nkungu. Ngazi noma isengaphansi komzimkhulu leyo ndawo. Ithi ke le ntokazi kwakuyi Friday nje ngicanda ku last year ngabo February. Ithi ayihamba nomngani wayo iyenza unyaka last year beyenza unyaka oqala. Last year yes beyenza unyaka oqala. So kulonyaka yenza unyaka wesibili. So ithi le ntombazane ithema ifika mayihamba nomngani wayo besuka angazi noma besuka eThekwini edolobheni. Ithi mayi main gate nje ihlangane nomunye ubhuti wayehamba ngemoto esemotweni babingelele nje. Inhle ke nayo, inhle ngoba ngasibona isithombe sayo. Sencane nje. Uthi bese ihlangana nomunye ubhuti bese ebabingelela bese ecela inamba yayo. Ithi le ntombazana ilokhuze nje uyazi na umuntu mayicela inamba umuntu wesifazana uyalokhuza kwesinye isikhathi ukunqaba. Uthi le ntombazana ayinqabe nje yabo kube ukuthi ngoba ungicela inamba uthi nginqabe siqhubeke nomngane. Wasibingelela wathi mayicela inamba ayisayihambela nje. Ithi le ntombazane ke ngihambe ithi ngithema sesihlukana nomngane eseyiyele endlini yakho umngane nami sengiyendlini yami ngoba abahlali endlini eyodwa. Ithi mayicela inamba ithi mangihlukana nomngane sesiya akulo muntu usibingelele main gate. Uthi mase ngihlukana nje kanti lo muntu uhambe efuka paka imoto wayesesilandela ngenyawo lo bhuti. Ithi lo ntombazana mase ngiyendlini nangi lo bhuti ayafika ngibingelele ebese axolisa ungilandela athi uyaxolisa ungilandela bese ecela inamba. Ithi le ntombazana ngibone namthi ayishuthi lo muntu serious lo muntu lona. Bese ngimnika inamba kusemini nje uLwesihlanu kusemini. Hayi ke ithi le ntombazane uqhubeka isikhathi bese kuthi ithi yona le ntombazane mayimbuka lo bhuti wayela kwangathi ula ko 31 years yona emehlweni nayo mayithi ayimbuka. Ithi bese kuthi ntambama ngalelo langa ntambama nje ngabo 8 avele afone lo bhuti. Uthi le ntombazane ngibamba inamba engingayazi phela ngoba yayingenayo yona inamba kalo bhuti. Uthi le ntombazane ngibamba inamba, ngibamba ifoni ngi-answer. Ithi le ntombazane ngaleso sikhathi ebusuku la selini izulu. Uthi ke lo bhuti mayefonela le ntombazane uthi ke sawubona sisikunjani. Ithi le ntombazane ngiyaphila. Uthi hayi cha usibani lo ubecela inamba yakho nakho lo ebekulandela esuke egatini waze wafika ngasendlini yakho. Sithi le ntombazane hayi ngiyakubona sethi lo bhuti ke manje ukuphi wenzani lapho khona. Le ntombazane hayi ngisendlini. Uthi ke lo bhuti bese manje ngicela ukubona phela. Ithi le ntokazi hayi angazi ngoba mina ngisendlini. Uthi lo bhuti noma mina ngihlala la eMbilo
kodwa angifuni ukusuka lapho angifuni ukusuka la ngize lapho ngibe ngengikwazi ukukubona. Ngifuna ukuchecka nje ukuthi ngakwazi nokukubona and then bese ngifuna ukuchecka ukuthi ngakwazi nokukubona then bese ngikwazi ukusuka la. Ithi le ntokazi ayikho ungakwazi ukungibona. Ebese yasuka ke impilo lo bhuti eze kuyona le ntombazana. Ebese efone sengaphandle. Ebese ethi ngicela ukukubona bese ithi le ntombazana bese ngiyaphuma. Uthi mangifika izulu njoba lina nje mangifika bese lo bhuti ayingena emotweni. Ithi le ntombazana engene. Ayike bese ya driver lo bhuti aqhubeke. Ithi ke le ntokazi ngingakabuzi nje nokuthi siyapi bese ethi lo bhuti manje ungathanda ukudla ini. Well uyazi ukuthi eRes intombazana nje ihlala eRes ngoba ngathi mangibhala lo leyadaba lo sisi ku Facebook ama comments amaningi ayexeka le ntombazane. Most of the comments lapha ku comment section ayexeka le ntombazane ukuthi hayi uyabuye wena kusho ukuthi uxegelwa esimilo as if I don't know baphila phi labantu isinabo la ku Facebook. I'm not saying ngazi kangcono or ngihamba kakhulu but isikhathi samanje bafowethu abanye bazovumelana nami. Yabo uma unemoto usheli munemoto nje nemali awusheli. Ufuna ukuthatha intombi uhambe nayo ithengele especially lezi ngane ezifundayo ayisebenzi phela lezi zingane. Umuntu mengasebenzi idatha uyalidinga well ke banaba ama wifi kodwa ukudla yakudinga impahla zokugqoka uyayidinga and le mali encane abayitholayo bayithola ngesikhathi esithize whereas idinga abayidingayo bayidinga every now and then. Bayidinga each and every minute. Ngalesi sikhathi imali abangenaso ngaso. These girls are vulnerable ngoba uma I mean angazi noma ngibeka ngendlela engeyona yini. Kodwa nje ba vulnerable labantu ngoba isimo abaphila ngaphansi kwaso asikwazi ukubanikeza yonke into abayifunayo. Mawusuka usenyuvesi nje akwazi ukuthola umuntu oyifuna ngesikhathi sithandana. Leyo nto yenzeka ngisho usebenza how much more ungasebenzi ufunda. Ithi ke le ntombazane ngathi mangisana ngena nje emotweni wathi ubhuti ngithanda ukudla ini. Ngase ngithi mina ithi le ntombazane ngase ngithi hayi noma yini nje. Saqhubeka njalo siyahamba sibheke khona le ngakombili. Ithi wayesithi ukuphuzana mawusu weneme nje like ujabula uthi lo sisi ngathi hayi angiphuzi mina kodwa kuyenzeka nje. Uthi ke lo bhuti saqhubeka kubahamba bangena kwenye indawo edayisa ukudla nje kushuthi yayi ivala late. Bafika bathenga lo bhuti bathenga ukudla bathenga nama juice bangena emotweni bahamba baze bafika endlini yalo bhuti. Mabefika endlini yalo bhuti ayibahlala seliyana ke izulu lapho. Uthi masifika endlini yalo bhuti behlale nje ayikuhle nje nombhedo wakhona muhle uyabona umuntu osebenza uhlala la. Ne TV enkulu ku right nje. Flashing toilet, shower ngaphakathi. Ithi ke le ntombazane ayi sihlale. Bese lo bhuti ayi mawufuna ukugeza mhlawumbe ungageza mawuthi ungageza or ngenza noma yini. Bedle. Uthi le ntombazana akangijahi nje futhi lo bhuti like ukuthi manje ngiyakuthanda phela ngicela uyabuka akangijahi nje. Uthi bese thi lo bhuti bese ke bexoxa ke ithi le ntombazana ayikhami nakusemzini mkhulu kanje ngiyafunda la iduty ngezinyaka wesingaki ngezinyaka wesibili ngenza ku1 no 2 no 3. Uthi ke emva kwalokho ke behlale kube mnandi nje ithi ngizizwe ngicomfortable around lo bhuti sixoxe nje uright nawe uyaxoxa. Ebese ethi hayi bese lo bhuti hayi uzosho ke mase ufuna ukuhamba ngikuhambise futhi ngicela ukuthi ukhululeke la endlini mawufuna ukuhamba ekseni ungahamba ekseni. Makuthi uyabhala or uzosho nje mawufuna ukuhamba uzosho ukuthi akuhamba. Ufuna ukuhamba ekseni uzosho ukuthi ufuna ukuhamba ekseni. Ithi le ntokazi ke behlale kuze kushawo 10 11. Ithi bese ngenxa ukuthi vele nezulu seliyana nala endlini ku right nje yabo
nendawo yokulala ngiyabona ukuthi ngizolala ngibe right la futhi nalo bhuti akangijaji nana uthi bese ngithi mina ngizohamba ekseni kusho lo le ntombazane ithi hayi bese ngithi ngizohamba ekseni uthi ke behlale uthi hayi bese nayo iyageza ke yangena eshawa igeze ibe right yabona ibuye izongena embedeni bese ke beyalala ke beqale ke bebambane yabona bebambane ke kuthi mase kufika esigabeni sokuthi ngoba nayo le ntombazane iyamthanda lo bhuti hayi ukuthi uthi nje ngamthanda ngabona cha ubhuti oclean uright noma emdala kunami kodwa akamdala uright nje akamdala lokho ukuthi sengaze ngimbabaza ayithi le ntombazane ayisigcile siyenzileke isex kodwa ngaphandle kwecondom uthi ngoba ngathi ngiyabuza ukuthi icondom iphi uthi lo bhuti wathi akanayo icondom ayikho icondom endlini yakhe uthi ayisagcina ke silwenzile ucansi sagcina ke salala ke salwenza ucansi saphinda uthi ke ekseni ithi le ntokazi ekseni bese lo bhuti e4 ethatha ifoni afone lo bhuti ekseni nje ngabo 5-6 shothi ufonela ini ngazi nomfonela imanager yakhe emsebenzini norumphathi ngoba le ntombazana wadonsa nje ifoni wafona wathi sibanibani ngicela ukufika late nyana namhlanje khona la ngizoqala khona ngizofika nje emva kwesikhashana emsebenzini wathi lo mfo ngala ayikho inkinga ithi ke le ntombazane bese lo bhuti uzosho ukuthi ufuna ukuhamba ngasikhathi sini 8-9 ngesikhathi ufuna ukuhamba ngaso nje uthi le ntombazane bese ngithi mina awuyini emsebenzini wena ithi uthi lo sisi bese lo naye ngiyaya emsebenzini kodwa vele ngoba i-weekend but ngizoya sengibatshenile nakhona ukuthi singizofika late nyanga uthi lo sisi ngimvuke ngabo 8 ke senze ukudliwayo bese ngigeza ngilunga nami uthi bese ngithatha lo bhuti ngemoto azangibeka egate lesikole ebese yahamba ngisale ke ngene esikoleni futhi lento yenzeka sekuyiSaturday uthi lo sisi bese kuthi ntambama ngomgqibelo ngoba babele kubexoxa phela nalo bhuti ku WhatsApp bexoxa nje ngo WhatsApp uthi ke lo sisi bese uthi sixoxe nje size sichaze nango sex esiyenze ebusuku yabo sixoxe nje like i-conversation yabantu abathandanayo uthi lo sisi bese kuthi ngesonto ebusuku nje ebusuku ngabo 8 ngibona i-WhatsApp message ivela kuye lo bhuti lo angithi ngesikhathi ibona imessage le ntombazana bese ifuna ukuyomphendula lo bhuti mayithi yangena le message bese ibona ukuthi hayi le message ayisendwa ngumnikazi wefoni ithi le message ngifuna ukuyifunda njengoba injalo uthi lo sisi uthi lo sisi ithi le message kwakusemini around 11 nge-Sunday uthi lo sisi wathola imessage ithi le message eyokuqala imessage uthi lo sisi yayithi ngazi njengobulala nomyeni wami ucabanga ukuthi uzotholani ngoba into nje ezokwenzeka kuwena uzofa in 3 days imessage yokuqala leyo ayithola ekseni evuka ekseni ngesonto evuka imessage yokuqala uthi ngabona ukuthi yabona ke le ayisendiwe umnikazi wefoni shothi isendo inkosikazi ngoba nanku enye iphathe ngiyeqile uthi lesisi ekseni ngesikhathi Saturday ekseni ngesikhathi sesendlini yalo bhuti wathi mayevuka lapha nje kule lokho kuyitafulana okuseduze kombhede wabona iring lapho uthi uthi lo sisi omncane wabuza lo bhuti uthi kabani le ring wathi lo bhuti ehamba wayesethi hawu eyani ushadile wafaka iring uthi lo bhuti wathi hayi ring nje ngiyayiqokela iring ngoba newash sengenza lithi ngimeshe newash ngiyayiqokela nje akusiyo umshado uthi lo sisi wanganaka ke uthi mayisethola le message wawusubuya lo mqondo wering ayibone lapha ya endlini ekseni
Uthi ke ngiqale ngitatazele ngibona ukuthi lo sisi lo osendele message noma lo mfazi walendoda osendele message kusho ukuthi uyangithusa mayithi ngizofa in 3 days. Ithi ke le ntombazana kodwa ngibuye ngishaya uvalo ngoba ngimncane phela mase ngizilo umuntu ushadile kungithusa lokho ngoba mina ngaze ngicabanga ukuthi ngashada ngajola nomuntu oshadile. Ithi ke athukeke kanjalo bese kuthi ngabo 11 emini kwangena imessage yesibili ethi isendwa isasendwa ngoba akayiphendulanga leso isasendwa uye lo mfo lo isasendwa yinamba yalo mfo kushuthi le number isekuyena unkosikazi walo mfo uthi lo mfo uthi ke le message yesibili kusathule yini sisi esithweni sangasese. Okay, kusathule yini esithweni sangasese sisi olala namadoda ashadile. Uthi ke lo sisi ke wavulwa wakhala ke lapho ke mayibona le message yesibili. Uthi wakhala kodwa wayengezwa lutho yena. Uthi wavulwa wakhala ke nanokuthi phela wayeseyingane ekhaliswa nayilokho. Wavulwa wakhala uthi ngo-11 emini uthi wakhala nje wangazi ukuthi wazwa endlini ngoba imessage yesibili yamfica engasekho endlini. Uthi wahamba wafuka endlini wafuka la wakhala endlini wakhala yedwa wazumeka. Yabo lokhu ukukhala empedeni ukhala uzulale uzwazumeka. Uthi mayisezumekile mayiphapha eziphaphament aba yalokhu kuzumeka emini ngabo 3 uvela ulala uphaphama sekungathi kumnyama uzuyitshene wena ukuthi ngathi kuyasa uthi manje yaphaphama kambe ngilale ngikhala bengikhalisa ukuthi angithi musulele ezinye izinto uvele uyikhohle ngilale ngikhalisa ukuthi nokuthi uthi lo sisi bese ngivele ngivuka uthi mase ngikhumbule yonke into ukuthi kambe kunema message engiwatholile kanje uthi mangithi ngiyanyakaza la emanyongeni kubuhlungu la emanyongeni akulokhuzeki akunyakazeki. Uthi ke bese fonela umngani wakhe lo sisi lo abehamba naye emini umngani wakhe endlini uRumza wawo lengane wayengalala endlini ungathi wayilalela esokeni. So umngane endlini azokhuluma nayo lentombazana bekhulume uthi lentombazane ngakhuluma noRumza ngiyezwa la emanyongeni singathi sekubuhlungu kwase kuthi ngakusasa ngomsombuluko kwasakuvuvukele esithweni sangasese salentombazana. Ukuvuvuka lakho khona kwaba buhlungu kakhulu kuvuvukele nje kubuhlungu. Uthi ke lapho yavele ithi ke lengane yavele yabona ukuthi hayi iyafa futhi izofa ngempela makuthi ithola imessage kanje. Uthi nje yavele yakhala ke manje umngane baze bafonela ekhaya kuboke emzimkhulu beza abazali bayo ngalo lelo langa bavele beza abazali bafike bayithatha ingane bahamba nayo baya eHluthankungu ngoba akukho kude mayichaza baya komnye ubaba lapha waseHluthankungu umthandazi oyinyanga shuthi samthandazi. So ithi le ntombazane bangifika ithi lapha ngisakhala abazali sebethe yilumbu leli enilumbu liyabulala. Mayifika lapha kulo baba afika athi lo baba wena ngeke ngikwenzele ukuthi uhamba nje uyothandaza wena hamba ufike uthandaze izophela lento. Ithi le ntombazane ngahamba uthi kubuhlungu uthi ngahamba le ntombazane uthi abazali bami babuye bangithatha bangisaka omunye umuntu lo muntu naye nje kwasho ukuthi ithi le ntombazane ngangingasazi nanokuthi lo muntu wenzana ngibonanga ukuthi wenzana. Uthi kodwa bagcina bebuyele ekhaya bafike bathandaza kakhulu balala ekseni. Ithi kwathi bakusekuseni kwakusavuvukele esithweni sangasese kodwa kungasebuhlungu kodwa ukuvuvukala kukhona lokhu kunjalo kodwa ngasebuhlungu. Kwahamba kwabohla kwagcina kwaphela nje kwathi nya. Ithi ke le ntombazane kusukela lapho vele yakholelwa emthandazweni futhi yakuyangizwa ngoba naye yakuyasibona la ku Transformation Life. Ithi yakuyangizwa ngikhuluma ukuthi ngiyamthanda uNkulunkulu kakhulu futhi indlela engimthanda ngayo mina uNkulunkulu angimthandi ngalendlela nini enijwayele ukumthanda ngayo nje nangendlela nini nimkhonza ngayo nje ejwayelekile emasontweni enu.
yangizwa ngikhuluma ngalokho nawe yayisisho ukuthi indlela emthanda ngayo uNkulunkulu iyaye ikholelwe kakhulu kuyena ngoba wayisiza ngoba ikholo ukuthi yasiza umthandazo ngesikhathi ivuvukela esithweni sawo sangasese. Kusukela lapho ke ithi nje umuntu wesilisa emcabanga ayisakhulumi ngoshadile. Ithi ke lo mfazi wayethumela ama message wagcine wathumela ama message eyibuza ngoba wayesebona iconvo yabo lentombazane nesoka wayesebona iconvo. Usethi ke lo mfazi wena umfunani ngempela umuntu omdala kangaka umuntu ona 43 wena ngoba uthi una 21 wena umfunani umuntu waba na 20 ungakazalwa umfunani lo muntu ngoba mdala kuwena. Ithi ke lentombazane yona yayingamboni yamjida ukuthi mdala ngaleyo ndlela yayibukela nje umuntu ona 30 shuthi yabala ukuthi lo muntu ngishiya ngo7 ngo9 years or ngo10 years. Ithi ngangibuka nje umuntu lapho ngathola ukuthi kanti lo muntu futhi mdala. Ithi kodwa agcina isindile kuze kube manje kanye imicabanga umuntu wesilisa. Ithi ayazi ukuthi kuzozibe ngoba manje uyacabanga umuntu wesilisa ivele itshena ukuthi uthi mhlawumbe mayisisebenza ke. Ithi kodwa kwamanje ayimcabanga umuntu wesilisa ngoba manje uyacabanga nje umuntu wesilisa noma ethi ufuna ukuyishela omunye ivele ibone sengathi kuzokwenzakala. Ithi ke angiphathi ke makuthiwa ushadile. Angiphathi nje makuthiwa ushadile angifuni ukumbuka. Ithi umuntu ofaka iring nje mayimbona ngisho eTexini gibelana eTexini ithi ihlala ibhekele yena ebhekele. Ithi nje angifuni ukuthi azangibingelele umuntu ofaka iring nokuthi nje azafuna ukube khona ukukhuluma akufuni ngisho ukufuna nje. Ngenhlanhla kodwa yagcina isindile sibonga lokho. Thank you.